Incwadi kaDaniel. Incwadi kaDaniel isahluko sesithupha. Isahluko sesithupha uDaniel ivesi leshumi nanhlanu. Ivesi leshumi nanhlanu. Lapho la madoda abuthana ngengxokozelo kuyo inkosi, athi kuyo inkosi, yazi inkosi ukuba ungumthetho wabamajayi nabapharasi ukuthi isiyalezo nommiso omisiweyo inkosi awungephendulwe. Inkosi yase iyaleza, bathi bamletha uDaniel, bamphosa emphandweni wezingonyama. Ngepha inkosi yakhuluma, yathi kuDaniel, uThixo wakho omkhonza njalo wokukhulula lase lilethwa itshe, libekwe phezu komlomo womphandu. Yathi inkosi yaligcina ngophawu lwendandatho yayo nangophawu lwendandatho yabakhulu bayo, ukuze into ngoDaniel ingaphenduki. Lapho inkosi yabuyela esigodlweni sayo, yayala, yahlala ubusuku izila ukudla, futhi asingeniswanga nesifazane phambi kwayo. Bayiphuthela ubuthongo bayo. Lapho inkosi yavuka ngovili lokusa, yaya ngokushesha emphandweni wezingonyama. Yathi ekusondeleni kwayo emphandweni, yamemeza uDaniel ngezwi lokudabuka. Inkosi yase ikhuluma, yathi kuDaniel, Daniel, ngeke ukaThixo okhoyo, uThixo omkhonzayo njalo, ube namandla okukhulula kuzo izingonyama na? Lapho uDaniel wakhuluma kuyo inkosi, Nkosi, mana njalo, uThixo wami uthumile ingilosi yakhe, uvimbile imilomo yezingonyama, azingilimazanga, ngokuba phambi kwakhe ukulunga kwafunyanwa kimi, naphambi kwakho Nkosi angenzanga isono. Lapha sikhona kuleli sabatha, asizizelanga, ayikhona amahlelo emaningi akhonzayo uNkulunkulu ngezindlela ezahlukile kulezi thina esikhonza ngazo. Amanye awo ayebukeka sengathi angcono ngezinto ezithize nezithize, kodwa thina asimenyelwanga lapho.
uNkulunkulu wasimemela ukuba sibe lapha. Sembathe ingubo emhlophe. Le ngubo esiyembathayo akusiye yethu. Ingubo kaShembe. uShembe wathunywa ezulwini. Kwathiwa akasimemeze. Njengoba sihlezi lapha nje, mina angwazi amagama enu nonke. Kodwa yena uyawazi. Sonke wasibiza ngamagama ethu. Wasibeka phambi kobuso bakhe. Ukuba phambi ke kaNkulunkulu kuyindaba esinayo kakhulu. Ngoba siphila impilo yokuzingelwa. Usathane uloku ehleli njalo esifuna akumthokozisi ukuthi njalo ngamasabatha sihlangane sikhonze uNkulunkulu. Akumthokozisi ukuthi ngemzuzu nezikhathi siyecabange sizinde ngemthetho kaNkulunkulu. Akumthokozisi futhi lokhu ukuba sibe ngabazalwane phakathi kwethu kube khona uthando esingalwazi ukuthi lwavelaphi, ngoba izinto zasezulwini asinakuzazi zonke thina abantu bomhlaba. Kodwa lolu thando lukhona. Uma sinje ayikho intandane phakathi kwethu. Akekho umuntu ongenayise, ongenamina. Uma sihlezi kanje sonke siphelele nesikuzwayo ngaphakathi, akusikho ukudabuka nokukhala, kepha sizwa ukufudumala ukuba phambi kaNkulunkulu. Amen. Uma sinjena akekho nolambile nendlala ayizwakali. Uthi ke ubaba unenhlanhla umuntu ukuthi njengoba sihlangene nje inhliziyo yakhe iphelele lapha phambi kaNkulunkulu. Angacabangi lutho lwakhe olusemva, angayicabangi inkomo yakhe, angayicabangi nembuzi yakhe, angacabangi nemali yakhe, angacabangi lutho. Aphelele nje mayelana ezwe konke kuphelele kuye, ngoba lo Nkulunkulu esimkhonzayo uyithemba lethu. Amen. Ziningi izinto azenzayo phakathi kwethu naphakathi kokuphila kwethu. Ezinye singazicelanga sibone sekwenzeka. Ngesinye isikhathi akuphephise engozini obungayicabanganga, obungazi ukuthi konje ngaphandle kwakhe ubuzawuphepha kanjani. Uyahambela nasemzini yethu nangobusuku masilele asilethele amaphupho amahle. Ngesinye isikhathi asilethele amaphupho okusexwayisa. Ngesinye isikhathi uthi baba kwakuyinhlangano kwase ufika emzini othize umuntu wasezulwini wafike wakhuluma komunye owayesele ekhaya, kwakusele nje umakoti oyedwa nenganyana encane. Wathi Pasopani
kukhona umuntu ongenayo lapha phakathi komuzi. Lo muntu mubi uphethe into embi. Uzawuyifaka lapha emanzini enwaphuzayo. Laba bantu ke abaze bakunaka lokukhuluma. Uthi ke ngikhona mina ngingilosi ehamba izula ibheka yonke imizi yabantu abasenhlanganweni. Ngoba nangu usibanibani esho umnikazi walomzi akekho usenhlanganweni. Ngikhona ke mina. Bangakunaka lokukhuluma. Uthe kusa ingane uyaphuza amanzi. Iwakha khona lapha ekhishini lakwabo. Yagula leyo ngane, yashona. Ngithi ke ini lo nkulunkulu wenu uma ekhuluma nani nibomzwa. Nimathembe ngoba uNkulunkulu opheleleyo. Lo muntu ke engifunda ngaye lapha wayethungiwe ezweni okungesilo elakubo. Kodwa inkosi yakhona yamthanda ngaphezu kwalaba bantu bezwe lale nkosi abakudabuka khona. Kanti yoluthando lalo muntu luzawumbangela izitha. Base behlangana abantu bakulelo bathi hawu inkosi yethu ilalela lo muntu ohamba, ilalela lesi sigqila ngaphezulu kwethu na. Hayi akwakhiwe isu lokuba lo muntu afe angabi khona. Base ke belakha le isu. Lo muntu wayengakhohliwe ukuthi wakhamka ezweni lakaJuda kwa-Israyeli. Wayengazikhohliwe izikhathi zokuthandaza zamaNazaretha. Wayelokhu ethandaza aye njalo esiguqweni. Athandaze abheke ngasezweni lakubo. Uba uNkulunkulu wakhe amgcine, ambheke, ameluse, ahlale naye ngaso sonke isikhathi. Base bethi ke akwakhiwe isithixo. Lesi sithixo kuyawukhala insimbi. Bese ke bonke abantu bezwe baphakamise izandla babheke kulesi sithixo. Basikhulekele. Nempela ke sakhiwa ke lesi sithixo. Babe mazi ukuthi lo muntu akazi ukuvuma lokho. Akazi ukusikhonza. Ngoba akakhohlwa yilo uNkulunkulu wakhe yize esezweni lokugqila njalo. Uthe-ke ngalezi zikhathi okwenziwa ngazo lo mkhosi wokukhulekela isithixo, Daniel wangatholakala lapho. Kodwa ngezikhathi zezwe lakubo nangezikhathi zikaNkulunkulu wakhe akazalibala ukuthandaza nokukhonza ukuthi inkosi yasephakameni ngibone noma ngikulelizwe engikulo ngingenakufinyelela kuwe, kepha wena ngoba wehla ezulwini waba uNkulunkulu wethu lapha emhlabeni,
ungangilahli ungangilibali abanye abantu lapha phakathi kwethu baye bathi ma behluphekile nje baqale bakhohlwe bangabe besamkhumbula lo Nkulunkulu aqale umuntu azule njengoba ebekhuluma umshumayeli ekuseni bafune ezinye izindawo lapha bengasizakala khona kanti uthi uNkulunkulu mayikhuluma ukhuluma uDavida endodaneni yakhe uthi lo uNkulunkulu wayisho uma umfuna uyamfumana uyawukuza kuwe ma umkhonza ngenhliziyo ephelele nangomphefumulo ovumayo uthi kodwa uma umdela uyakulahla ungunaphakade manje-ke okuningi okwenza ukuba imithandazo yethu kube sengathi ayifinyeleli uNkulunkulu lezinye zezinto esizenzayo ezimcunulayo uNkulunkulu kodwa lo muntu wayenenhliziyo ephelele wayengacabangi lutho olunye wayazi nje ukuthi uNkulunkulu ophelela lo wasezweni lakubo kwaJuda base bemfica-ke ethandaza kulo Nkulunkulu base beyoyibikela inkosi bathi inkosi ngempela simficile uDaniel akakhonzi isithombe lesi esakhiwe kwathiwa asikhona ngeyikhathi ethize nkosi ukhonza lo Nkulunkulu wakhe okungesiye lo Nkulunkulu osibekele yena wena le nkosi ayingababekelanga lutho kwakusuke bona baya kuyo bathi senzele lokhu wakwenza bese bethi cha cela ukukhonza kule nto osenzele yona abantu-ke kanjalo into eyakhiwe yibo ngezandla zabo bayayilusa abaze bafuna nayo bakhuluma bakhihliza amagwebu bacunuke bafune nokuzwa ngoba lento bayayazi ukuthi umsebenzi wezandla zabo ma uyedelela wena wedelela bona bafise ukuthi wonke umuntu athi kulesi sithixo sabo uNkulunkulu wabenqaba uDaniel lo wathi cha uNkulunkulu ngiyamazi usezulwini lokhu isithixo esakhiwe ngezandla zabantu nangemqondo yabo wayeseke ethathwa uDaniel esefakwa emphandweni emfakwa amabhubesi esengena phakathi sekubekwa itshe emnyango lapha ingene khona ukuze kube nesiqiniseko sokuthi akaphumi la babazi ukuthi ngakusasa bawufica amathambo odwa kodwa le nkosi yayimthanda lo muntu uyayinothando lwakhe olukhulu uma ezawungena lapha imnika ithemba ithi kuwe Daniel ungesabi lo Nkulunkulu wakho omkhonzayo nsuku zonke ngezikhathi zonke angeke akulahle uzawuba nawe kulo mgodi abakufaka kuwo angazi ukuthi kwakwenziwa yini ngoba le nkosi kwangesiye umuntu wakwaJuda kuyenzeka okunjalo sengike ngakubona nami
lezi nsukwana nje ezimbalwa likhona phakathi kwethu baningi abantu engiye ngihlangane nabo abangayimbathi ingubo emhlophe kodwa uma bengibona bakhuluma igama elilodwa bathi hayi ungabi naluvalo uNkulunkulu uyakubona konke okwenziwayo nawe ubhekile uNkulunkulu uyoba nawe ngesikhathi sonke lokhu kukhuluma ungethuse ukuthi hawu laba bantu ngoba abasiyo nje amaNazaretha le ndaba iyabathinta kanti nabo na bachaze bathi siyawafunda amaphepha siyakuzwa konke okukhulunywayo ngithi yena le nkosi ke yayinjalo yamqinisa lo muntu kaNkulunkulu ayimdelanga ayishongo ukuthi kusasizani ngoba vele amabhubesi azombulala lo muntu wamnika ithemba endaweni yokugcina lapha ithemba lingekho khona njengoba umshumayeli bekhuluma nje ngalo muntu abekhuluma ngaye ngiye ngafikelwa ukudabuka ngoba lo muntu ngiyamazi uthema eqala nje khuluma naye ngase ngiyambona ukuthi ngusibani bani lo ngazi negama lakhe ngazi ngisho umkakhe ngakhumbula ilanga elababuhlungu enhlizweni yami ngangiphuma evulindlela sengihamba ngathi mangidlula lapha ngawaphangode ngafika kunempesheni khona wayeseyaguqa umkakhe waguqa lapha eduze komgwaqo inyembezi ayezikhala angaze ngiyibone inyembezi ezinje kwakungathi kwehla amanzi emehlweni akhe angabe ngisazi ngahamba umoya wami udidekile ukuthi ngoba lo muntu ngiyamazi uhamba le ndlela engale yini kanti ngalelo langa ngiyagcina ukumbona uthe ehambile umyeni wakhe naye walandela ngiye ngakhumbula ukuthi nangelanga lomshado wakhe ngangikhona hawu ngithi ke indaba le engiyifundile indaba yenu nina amaNazaretha ngoba lapha emhlabeni nibancane ngiyingcosana kodwa ukuthi uNkulunkulu unigcina kanjani imfihlakalo yakhe leyo efanayo naye alomuntu owavalelwa namabhubesi kuba ambulala kodwa inkosi yangathokoza yalinda yazila ukudla kwathi mabusa ebuseni ukusa kwaziwa yiyo yaphuthuma lapha emgodini ithemba lale nkosi angazi noma njengoba sihleli phambi kaNkulunkulu nje sinayo yini kungaba kuhle ukuhlala kwethu nokuhamba kwethu phambi kaNkulunkulu uma sinalo leli themba ngoba lo muntu akafikanga wathi vulani umgodi ngibone ukuthi uDaniel ufe kanjani wafike wakhuluma futhi elinempendulo lempendulo ayitholayo uthi Daniel mntu kaNkulunkulu uNkulunkulu wakho omkhonzayo imihla yonke ukusindisile emadubesini na uthi ke uDaniel inkosi
mana njalo uNkulunkulu wenzile umsebenzi wakhe. Leli thema ke ngiyengifise sengathi ngabe sonke sinalo leli thema ngaphakathi ey'nhliziyweni zethu. Sinaso nesibindi asisabi konke esikuphilayo. Singaziphileli thina, siphilele uNkulunkulu, siphilele udumo lwakhe nomsa wakhe nobubanzi bakhe. Izinto azenzile phambi kwethu singazilibali, ngoba abantu abangazilibali izinto uNkulunkulu azenzile phambi kwabo baye bakusheshe bakhokheleke uma kwenzeka kuba nesilingo noma ngabe esanhloboni phambi kwabo. Kodwa abantu abalibalayo abakhokheleki, noma ungakhuluma igama elinjani uthi uyabakhokhela abaze balizwa. Abantu abezwayo, abantu abangakhohlwa ububanzi bukaNkulunkulu. Incwadi kaJobe. Incwadi kaJobe. Isahluko sesibili. Isahluko sesibili. Ivesi lesibili. uJehova wathi kuSathane, uvela ngaphi na? uSathane wamphendula wathi, uJehova wathi, ngivela ukudabula umhlaba nokuhamba kuwo. Wathi uJehova kuSathane, imbala inhliziyo yakho isimqondile uJobe, inceku yami, ukuthi ngakho emhlabeni ofana naye, umuntu olungileyo, okholekileyo, omhloniphayo uThixo, oxwaya okubi, namanje usaqina ekulungeni kwakhe, nakuba wena wangivusa ngimchithe engenacala. uSathane waphendula kuJehova wathi, isikhumba ngesikhumba, yebo, umuntu wonika konke anakho ngokuphila kwakhe. Ake welule isandla sakho, uphathe ithambo lakhe nenyama yakhe, uyakuthuka ebusweni bakho. Jehova wathi kuSathane, bheka, usesandleni sakho, womlinda, angafi kodwa. Njalo-ke wasuka uSathane ebusweni bukaJehova, wamthela uJobe ngamathumba amabi, kwathi phihli, waqala phakathi kwezinyawo zakhe, kwaze kwathi ngci phezulu. Wathatha iqobolondo ukuzonwaya, wahlala emlotheni. Njalo-ke umkakhe wathi kuye, usaqina yini ekulungeni kwakho na? Mdelele uThixo ufe. Wathi kuye, ukhulumisa okomfazi oyisubula, sizophiwa ngesandla sikaThixo okuhle kube kuphela, singaphiwa nokubi futhi na? Ngakho konke lokho uJobe konanga ngomlomo wakhe. Asikwamukele lokhu ukuthi kuyiqiniso, ukuthi ekuphileni komuntu akunakwenzeka okuhle kodwa, nokubi kuyenzeka. Kodwa uNkulunkulu ingamlahli,
uNkulunkulu ningameyisi. uNkulunkulu ningamethuki. Lo muntu engicela ukufunda naye wayehlelwa izinto ezinkulu zodwa. uNkulunkulu wayemphile kakhulu, enengcebo, ezele enabantwana, enezimvu, eneyinkomo, enamasimu, engaswele lutho, eneyisebenzi zakhe. Kodwa uSathane waba nomona ngoba lo muntu akazithwalanga, akuthanga uma esenezinto zonke wayesiyazithwala, wahlubuka kuNkulunkulu, wazidumisa yena, wadumisa nengcebo yakhe. Wayelokhu ethembekile kuNkulunkulu njalo, elokhu ekhonza njalo kuNkulunkulu, engumuntu oziphethe kahle. Usathane akaze akuthanda lo. Wayesebemcela wathi, Nkosi, awungeboleke lo muntu wakho, ngoba ngiyakubona usuze wakhohliseka, wacabanga ukuthi uJobe uyakuthanda. Cha, akakuthandi, wenziwa yile ngcebo owamupha yona. Uma ungamephutha konke nakho, angahlubuka. Wathi uNkulunkulu, hayi, lo muntu ngiyamazi, inhliziyo yakhe ngiyayazi, uphelele kulokhu kuhamba kwami. Wayesethi kulungile. Ngempela uNkulunkulu wamephuca. Wafa izimbongolo, wafa amahashi, wafa mbuzi, wafa nkomo, wafa nabantwana bakhe, akaze aba nalutho. Othi-ke uJobe mase kwenzekile lokhu, uthi ngeza ngingedwa elizweni, ngiyawuphuma ngikanjalo. Igama lenkosi alidunyiswe. Angazi-ke ukuthi phakathi kwethu bangaki abasho njalo, ukuthi noma ehlelwe okubi athi nakho bekungabuye kwehlele bani, ngoba nami ngiyisidalwa sakhe uNkulunkulu njengezinye. Igama lakhe alidunyiswe. Ingoma yethu siyahlubuka mase kunjalo. Ngeke ngathola umyalezo lezi nsuku. Mangaphosisi bengiseBrexit. Wafika umuntu oyinkosikazi. Wathi, baba, sisosizini olubi. Manje uthi umyeni wami angizokutshela ukuthi akasazi manje ukuthi enze njani. Washo ngokuphutheka. Awungase ngiyalibona icala likaNkulunkulu, uNkulunkulu onile. Sinjalo-ke thina bantu. Ukucabanga kwethu uhamba lapho. Akuhambi kulo muntu ebengifunda naye. Uthi uJobe, cha, angifikanga nalutho lapha emhlabeni. Akukho enganginakho. Konke engaba nakho kwakuwumusa kaNkulunkulu. Uma esengephutha, noma sekunjalo, igama lakhe anginakuyeka ukulidumisa. Ngiyalidumisa njalo. Ngikhulume ngendaba kaShembe kini. Ngithi uShembe wayengumuntu wompofu, engenalutho ngokwezinto zomhlaba. Kodwa uShembe wayisiceli kakhulu edlula bonke abantu, ngoba
mawufuna kuyindaba kaNkulunkulu wawuhamba kuye kwenele wawuhamba kuye ungaswele lutho iyona ngcebo enkulu Shembe ayenayo manje thina asikunaki lokho ukuthi ukhulumani yithi njengabalandeli bakhe ngadabuka kakhulu manizwa lo muntu ekhuluma kanje ngoba yena wayikhuluma nami kodwa eyami indlebe yayufakazi wokuthi lo muntu ukhulumile kanje phambi kaNkulunkulu manje ke ngiyaniyala ukuba nazi ukuthi kuloku kuhamba kwenu usathane uyanifuna nonke ukuba niphume kulento nihambe ngokwakhe manje abantu bonke bafuna ukuba nayo yonke into yomhlaba le eyedlulayo le uShembe ahlabelela ngayo athi inkazimulo yalelizwe ifihliwe into edlulayo ebolayo uNkulunkulu ke wenu anenze ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyikho konke nezangingedwa
wethu ke uNkulunkulu wayesibizela ukuba sifane nalomuntu ebengifunda ngaye nalaba bantu ababili ebengifunda ngabo ukuthi uNkulunkulu wenu angabi uNkulunkulu wasebumnandini akaboba uNkulunkulu wethu weyikhathi zonke noma ezibuhlungu noma ezinenjabulo noma ezinokudabuka ngeke ngisho njalo kimi ngithi ngodabuka mangidabuka ngibheke kuye ma unosizi ubheke kuye ma ujabula ubheke kuye ngisho njalo David ngiyabusisa umuntu okuthokoza kwakhe semthethweni kaNkulunkulu nalo-ke usizi lolu lwabiwe lwabelwe thina sonke njengoba silapha nje alukhethi kodwa uJobu uma umkakhe esemyala mntawo myeni wami ngoba wathi maye esemephucile zonke izinto anazo uSathane wayesethi hawu embona uJobu ukuthi akafuni ukusuka kuNkulunkulu lokho emethembile njalo enamathele kuye uthi-ke cha isikhumba ngesikhumba uthi uyabona lo muntu wakho ma ungamthela ngokufa manje ungasa esehlubukile kungaseyuye lo obenjalo izolo uthi uNkulunkulu hawu umqondi impela lo muntu kale wathi angibephuthe konke anakho manje usubona ukuthi akangethuki noma engesenalutho njengoba ngilapha nje ningabantu abanjalo kukhona abantu lapha abebengabafundisi abanye bengabashumayeli abanye bengabavangeli benamabandla amakhulu abebethi uma bekhuluma nawo alalele kodwa namhlanje bahlezi lapha la sikhona akufani nalapha sisuka khona lana wonke umuntu uthwele esakhe isiphambano akukho umuntu onomuntu la akukho umuntu onomuntu noma umfundisi noma umbangeli noma umkhokheli awunabo abantu la bonke laba bantu abomnikazi nonke njengoba nilana nje wonke umuntu lethu umphefumulo wakhe akekho lana ozokhawulwa ngo-50 rand iphephelweni akukho lokho usho njalo-ke uSathane uthi uma ingasenalutho uzakulahla kodwa abantu bakusekhona namanje bahlezi la sebeze bayikhohlwa nale mpilo engibakhumbuza yona ukuthi kwanje kwake wabanjalo na uthi-ke uSathane cha ake simfake ukufa manje simbone ukuthi uma esenokugula nawuqhubeka yini ethembeke nempela amqala uJobu amathumba amqala ematheni onyawo akhuphuka nomzimba wonke akabe sakwazi ukuhlala nabantu wahlala emlotheni wahlala nothi oluyiqobololo lokuzwenwala amathumba ayanluma mayephethe kangakanani-ke uma amathumba egcwele umzimba wonke
ingama yethu zikhona izinto ezinjalo ezinye ziwumzwanedwa awazi ukuthi ungakutshela bani ngesaba nokutshela umuntu ukuthi nakho ngithwele kanzima kodwa uma nilapha nize lapha kwethuka khona uma siphambi kwalo uNkulunkulu size kuNkulunkulu olamandla okuzethula yonke imithwalo esiyithwele ethi-ke inkosikazi kaJobe kusaseleni uloku udumisa lo nkulunkulu wakho nje usamdumiselani ngoba usekwephucile konke okunako manje sekokugcina futhi amathumba wonke umzimba akusekho umuntu othanda ukusondela kuwe nabangani bakho sebeya kwenyanya manje-ke akungcono ufe methuke make umethuka yakubulala uthi-ke uJob mayephendula uthi ukhulumisa okomfazi uyisubula awukhulumiswe komfazi ohlakaniphileyo uNkulunkulu akadunyiswe osizini uNkulunkulu adunyiswe nasebujabuleni ilapho uNkulunkulu ambizele khona unibizele ukuba niqine othandweni lakhe niqine ethembeni nazi ukuthi noma nginani noma anginani konke kungumusa nothando lwakhe uShembe elimlandelayo wahlupheka kakhulu kodwa abantu abambonayo bathi kwakumuntu omnene onomsa wayehlaliseka nje nabantu ngesikhathi sonke ebenazo kodwa izinto zomhlaba bathi ma lebala abelungu ngesikhathi ahamba ngaso emhlabeni bathi ushiye ibandla lamaNazaretha iy'nkulungwane ezingamashumi-30 abantu laba abashumayeza ngeminyaka engama-25 bashumayeza iy'nkulungwane ezingamashumi-30 okungenzeka futhi ukuthi babe ngaphezulu kwalokho uyabona-ke ukuthi labo bantu babengeke bahluleke uShembe ukumthengela imoto kodwa kazange abe nayo imoto labo bantu uma ubacabanga babengeke bahluleke ukwakhela uShembe indlu yesitili kodwa waze wahamba ehlala odakeni nalolo daka wayengalwazi waphuma nje wahamba eshumayela kwasale kwahlangana amantombazane la oLina Mtungwa no-Esther Zungu bonke nabanye base bakhala indlu ngodaka baxova udaka bayakha unutshani yafuyela uthe efike ephakameni wafika sebemakhela wajabula wahlala khona waze wahamba emhlabeni azange ayakhi kodwa wayakha insukwangihlala wayakha indlu yasesikoleni Inkosi izanobusa
uNkulunkulu elimlandelayo akusiye uNkulunkulu wabantu abangathandi ukuzidela, uNkulunkulu wabantu abathanda ukuzidela, balahle konke okungamagugu angenamsebenzi walutho. Sithi la isihlabelelo senu bathabathe isiphambano emahlombe abo. Noma ngakhamngani enjani ngelamlahle loNkulunkulu elimkhonzayo. Amen. Ayikho enye into eyawubuya khona kuleli lizwe lakithi eyofana naloNkulunkulu esimkhonzayo. Akukho futhi nobuhle obuyawubuye buvele obuyakwedlula lento enikuyo. Yaba khona izinto kodwa kuyobe kuyizinto zomhlaba. Izinto zomhlaba-ke zonke ziyadlula, kodwa lokhu enikukho khona akwedluli. Ngithi-ke kini ningaboni uma nikukho nikwenze kube yifa ngisho lesizukulwane senu. Uma nikubukele uNazaretha aniyuba necala ezulwini kuphela, niyoba necala nasesizukulwaneni esizayo. Abantwana bawuphuma kini bawanikela icala bathi abazali bethu babengahlakaniphile, ukuba babehlakaniphile babengeke bayibulale le mthetho kaNkulunkulu. Ngithi-ke kulungile phela uma isikwehlula wena buyele eceleni, ungaqali uvule isikole la sobonakala, isikole semkhuba ephambene nentando kaNkulunkulu. Mhlawumbe wangathandi ukuba ngumfundisi, cha, wangathandi nokuthi abe ngumholi wenu, okwamehlelayo kuyasinda kakhulu ngoba uNkulunkulu wamethwesa khona. Wabathe ukushona ngapha akaze amdedele, waze wathi ngiyakubona ngegugu elikhulu lalezi ngane zakho. Wayesebephutha abantwana bakhe, wayeseyamephutha abantwana bakhe. Ingane yakhe yokugcina uJohn eyahambayo wayibona isidumbu baze bamephutha sona, kwathiwa hayi ingane izoziyonakala manje. Engafuni isuke ezandleni, ebuza ukuthi Nkosi ngenzeni, uze wadumba mina ngoba benginjani. Subaqede bonke abantu abami, ayizange ivuke ingane, lambili uyithusa, wabopha imithwalo wahamba ngenxa yenu. Uthi-ke ngiyalithanda ngokulizwa lelo lizwe lizayo, angikhululwe ngilibone esho nina. Mhlawumbe wanithanda enganazi, engazange aze anibone. Wafika la leli lizwe engenasihlobo, engenamuntu amaziyo. Wafika enesihlobo esodwa, umoya oyingcwele wasezulwini. Waphila ngawo kwaze kwaba khona nini. Nathi uma senikhona wathokoza, wajabula, kwayiyona nto emthokozisayo. Ayikho enye into ayake yamthokozisa uma eselapha phambi kwenu, ngaphandle kwenu.
uthi bantu bami nina anifani nami uthi mina nenza konke okujabulisayo uthi niyendisa ngiyashadisa nenza lokhu nalokhu uthi mina ngikwenzi konke lokho wami umsebenzi muni ukuba ngimbheke usuku nemini ukuthi anihlubuki yini ukuthi anihlubuki yini ningacabangi ukuthi uNkulunkulu kukhona okunye akufunayo kini cha into efunwa uNkulunkulu kini inhliziyo yenu ngenhliziyo noma lapha namba khona ningayiphathi ngokwenu niboyiphathele ushembe niyiphathele ushembe nesabe kwenza okubi wesabe nje nokusondela kubantu abakhuluma into embi ephambene nomthetho kaShembe noma ngaba bakini ungavumi bakukhiphe endleleni kaShembe ngifike phakathi kwenu la semgaya utshwala emzini yawo baba mkhulu nokhokho benu nganibuza ukuthi laba bantu bangenisanga yini ephakameni na nasekubuyeni bagayela utshwala bayabugaya-ke namanje abanye abembethe yona le ngubo bathi bagayela abantu abadala uma ekhona umuntu lapha phakathi kwenu ongakabangenisi abantu bakubo engubeni emhlophe unecala ngoba lokhu khanya okokuqala lapha emhlabeni ukuba bekhona ibandla elithi lishumayeza abantu abaphilayo libuye lishumayeze nabantu abangasekho akaze bekhona ibandla elilalo Shembe ufike wenza lokho bamenyeziwe emathuneni Imthandazo yenu lenhlale nithandazo zonke insuku yawiswa kuba ubani uNkulunkulu ubani ozohamba yokukhonzela athi Nkosi nangu umntanami hluphekile nangu umntanami ngiyagula mphilise uma ningabakhonzeli abantu basemakini abangasekho nibacele uNkulunkulu ukuthi akageze abembese le ngubo emhlophe eseniyembele uma nikwenza lokho nibuye nihlanganephi futhi nokubele bekwenzele kanjani emzini wakho ungumNazaretha kube khona ukubele kuye kwenzele kanjani ukuthi emzini wakho
gawe utshwala na. Liyahlubuka. Ezonweni zonke ikhona. Asithe senyanywa uNkulunkulu njengokuhlubuka. Abantu ke baye bacabanga ukuthi ukuhlubuka ukubeka umNazaretha phansi. Cha. Umuntu ahlubuka nje embethe ngokwemhlobo. Aphambane nako konke okwaseNazaretha. Ngesabatha bekhona, ngo-23 abekhona, ngo-14 abekhona, nango-25. Kanti umhlubuki. Ubonakala kalula-ke umhlubuki. Ubonakala ngokusola yonke into eyenziwa la eNazaretha. Mawuthi ngiyesizweni athi konje nina nikholwa kakhulu. Usuwahamba izidlo. Ngabi lutho kuye lokho. Mawuthi ngiyavunula ngiyemgidini athi kosisinela nathi mama. Thina sabambekile siyawubuya esipho. Bakhona abantu abanjalo. Abanye sebafundisa ngisho abanye. Ukuthi akulutho. Noma ungavunulanga kulutho. Nesabatha la lutho. Yawula kweluthandayo ungafuni iyeke. Uhlubuka ke lokho. Omunye umuntu abe yikholwa. Embathi ubemhlobo. Anayo ivunulo. Cha. Noma ngaphuma umphefumulo manje akubekwa lutho la. Eduze kwesidumbu sakhe. Kanti abantu abaphelele kuyebekwe konke kwakhe. Umthetho licala. Lapha siyakhona akulula. Akulula kangaka. Isho njalo indoda yakwaBiyela. Eyafika izongibona, ngangifika kumsebenzi. Amehlo emnyama. Uthi baba nendaba ebuhlungu engaphakathi kwami, akayona iNazaretha kulo. Uthi ngalimala ngisebenza kumlungu ngapha ngasemphungudlo. Ngawa neloli. Uthi babonakala ukuthi indaba yami ayikho. Fanele kubhonuke lezinto ezigqunywe kimi umphefumulo uphule. Uthi kodwa abakhona udokotela yedwa njengoba. Kwasho ukuthi mkhulu base bemlalela. Uthi lo muntu ngabona ngihamba. Uthi ngihamba ezweni elihle kakhulu. Uthi kodwa ngathi ngisahamba ngase ngibona umfula. Uthi lo mfula omkhulu uthi angikwazi ungakanani. Uthi lapha nganeno kwalo mfula ubona abantu. Uthi izinkulungwane nezigidi zabantu. Uthi akekho omazi akhulumise omunye. Uthi bayehla bayenyuka bayehla umuntu yenyuka. Akekho okhulumisa. Uthi akekho ophumulayo. Asikho isikhathi sokuhlala phansi. Cha. Uthi benza leyo nto nje bayehla bayenyuka. Uthi lo mfula uyakhukhumala ube namagagasi amakhulu. La ethi uyangena vusa amagagasi ahlehla ngabe sangena. Uthi kodwa mina ngathi mangifika. Uthi wawufika vuleka lo mfula. Ngangena ngawela hayi ngafika ngaphesheya. Uthi la ngabona khona ukuthi hawu. Lokhu buso ebengibona kulutho. Abukube ubuhle obudlula lokhu eseni. Uthi ngahamba endaweni enotshani okuthambile okuhle okuhlaza. Uthi ngijabula kodwa ngangazi ukuthi ngiyaphi. Uthi base qhamuka isalukazi. Lesalukazi umgogo wayo. Sithi hawu sibani bani. Wenzani lapha na? Wangazi ukuthi yaphi. Wayesethi phenduka ubuke emva. Bakhala abazali bakho phinde emva. Uthi ngaphaphama ngasinda.
waphila. Yebo-ke nami ngiyanivumela manishoni yami. Kodwa lo muntu wakhuluma indaba ebuhlungu. Wathi baba, sengiphilile, iminyaka yami ingaphezulu kwama-70 manje. Uthi sengiyabona ukuthi kulokhu kuhamba engabuyiswa ngakho engizokuhamba manje ngeke ngisabuye. Uthi kodwa kubuhlungu kunye ukuthi angazi noma lo mfula owavuleka ngawela ngiyakuwela yini. Noma nami ngiyakubona abantu ababehla abanye benyuka umfula ungabavumeli ukuthi bawele. Sibizelweni la. Mhlawumbe usibizele lowo mfula ukuba usivumele siwele. Isho njalo le ndoda. Ithoka ubuhlungu angazi. Noma lo mfula ngawela ngiyobuye ngiwele yini. Noma nami ngiyohlala la nganene. Ngehle ngenyuka nalaba bantu. Indaba yenu-ke ningayideleli yokubizwa kwenu. Ningayisi, ningathi manibona izinto ezikhona la emhlabeni. Bese nithi ziyafana nalento enkulu. Cha, azifani. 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 Izinkulungwane. Unthandile wanthanda sekuthiwa akanilala kuthiwa ihlembe akabalahle labantu kuqalwe into entsha into ezoba eyethu ezawuphathwa yithi senze kuyo esikuthandayo nesikubonayo. Mhlambe wanimela wanivikela kuloko kubi ngoba akekho waziyo ukuthi isiphetho sento yabantu kuba yisiphi. Kodwa lesi siphetho salento kaNkulunkulu siyaziwa ngoba uNkulunkulu akazange asifihlele. Wathi mayisibiza wathi bantu bami khona umuzi engibizela kuwo
manje-ke njengoba silapha nje sihleli ngalelo thema ningakuthandi-ke ukuziphatha ningathandi nokuzenzela nibothanda ukuphathwa uNkulunkulu nithande ukwenza intando yakhe nithande ukuba nifinyelele lapha enibizela khona